Ngiyalithanda leli vesi elithi ibusiso ikaNkulunkulu zintsha njalo ekuseni. Liyangibusisa, ngiyalithanda. Uma ngithandaza angilishiyi. Lithi izibusiso zikaNkulunkulu zintsha njalo ekuseni. Okusho ukuthi mesivuka njalo ekuseni kunesibusiso esisha for mina nawe, nawo wonke umuntu okhona emhlabeni. uNkulunkulu usibusisa ngokufanayo, usithanda ngothando olufanayo olulinganayo. Ebese lithi uNkulunkulu uyaprovide with a daily bread. Okusho ukuthi njalo ekuseni uma uvuka kunesinkwa esibekiwe semihla ngemihla. Kunabantu ababona beglowa, bebahle bahleze be-happy. Wena ungazubathakaza kwijosi ba-rich banjani, kanti spiritually they believe in God and they believe lezi zibusiso zaNkulunkulu abanikeza zona usuku nosuku. Bathembele uNkulunkulu ngesinkwa semihla ngemihla. Wena mawukuthi awubongi isibusiso saNkulunkulu akunyasona njalo ekuseni mawuvuka ekuseni, njalo mawuvuka ekuseni ucabanga iziqalekiso ney'nkinga, njalo mawuvuka ekuseni awusibongi isibusiso uNkulunkulu akunika sona, njalo mawuvuka ekuseni uthi ntambama ngizowathatha ama-prawns engizowadla, instead okubonga lokhu kusefrijini okukhona, instead okuthatha lo bhontshisi okhona ubeke, ngoba uNkulunkulu uyaprovide with a daily meal, with a daily bread. Wena shuthi okwakho lokho uma uyicabangela into esemaceleni, because uboneka next door befrya, nawe usufuna inyama yokuthi ufrye nawe inyama, wakhohlwa lesibusiso uNkulunkulu akunikeze sona. So guys, if uzophila impilo ngosuku nosuku njengoba uNkulunkulu esidalile sisabantu sithembele kuyena usuku nosuku, awuzukuba ne-stress, uzoba happy, uzoglow, uzoba njani, abantu baze beyibuza ukuthi wenza ngani. Because uma ungaphika nalento yokuthi next month ngizoyenzani ungasangana shuthe ekhanda, ngoba inyanga nenyanga sinama-bills esiwakhokhayo, sikhokha ama-rent, sikhokhela iy'moto, sisenza ukuthi sithenga ukudla. Shuthi uma ungacabanga labo 15,000 ufanele bakhiphe inyanga nenyanga uzosangana. Kanti if you take usuku day by day, uzobona uNkulunkulu, uzothuthuka usubona usuqede 15 years kuleyo ndawo, uzothi usubona iy'ngane zakho sey'no-20 kade ungazi ukuthatha usuku ngosuku njengoba uNkulunkulu eshilo. So guys, kubalulekile ukuthembela uNkulunkulu. Mina ngiyayithatha leyo advice, ngiyaye ngimbuke umuntu uma eplanela into ekude, ngithi yes ungayiplanela into ekude wenza kahle, but kusasa asilazi. Ingakhethi uNkulunkulu asifocusele kwinamhlanje. Yabo uma ungafocus kwinamhlanje, ngayifundisa ukuthi ngifocus kwinamhlanje. Nokuthi namhlanje angivuke ekuseni ngithandaze, ngihambe ngiyobuka imuvi ney'ngane, ngiyavuka ekuseni siyathandaza, siyageza, siyadla, siyobuka imuvi, siyabuya siyathandaza, siyalala. Ngakusasa ekuseni mekuthi asivuke siyoyenza into ethile, sipheke, siyophakela abantu emgaqweni, siyavuka siphakela abantu, siyophaka emgaqweni. We take usuku nosuku njengoba uNkulunkulu esinikezile, and lokho kusinikeza i-happiness ne-glow. Spiritually sizizwa si-rich, spiritually sizizwa sama-billionaire spiritually. That is why abantu manje bezoyitshothi oh sinemali ningi kunjani. We take day by day njengoba uNkulunkulu esenzelile umusa. Guys, izibusiso zikaNkulunkulu zintsha njalo ekuseni mawuvuka, and uNkulunkulu akawaqamba amanga. Iy'thembiso zakhe zinguyebo zingu-amen. Akuthembisile uyakufeza, akaze awaqamba amanga. Njengoba ethi kunesinkwa semihla ngemihla, okusho ukuthi wonke umuntu ovukayo emhlabeni unesinkwa semihla ngemihla. Wethu ulele ngaphansi kwe-bridge noma ulele kwi-mansion ya-4 million, unesinkwa semihla ngemihla obekelwe sona. It is up to you ukuthi uzodla leso sinkwa sakhe akunikeze sona, noma uzofuna lesinkwa salowa muntu ohlele emzini ka-8 million. Wena-ke uyoyi-stressa ufuna leso sinkwa esiyigolide, uyogcina futhi ufa ungasitholanga. Bonga lokho nakho eduze okutholayo, ujabulele kona ukuthi uNkulunkulu uprovidile, ubonge kuNkulunkulu. Lana ungahleze njalo uyakhala uma uthandaza, njalo uma uthandaza uyakhala, uyacela wena uNkulunkulu, okubonge nje uNkulunkulu.